URISA enye inhlangano ebhekela kakhulu ezokucula eSouth Africa ebhekelela into enjengamanga ngokunikeza ama-gold nama-platinum, double platinum, izinto ey'njengalezo. Uma usu-certified kuleyo nhlangano leyo, into yakho-ke isuke isi-right kakhulu. La sibheka bani, uSminoff, ingoma yakhe i-Rush Hour, i-single eyarelizwa ngeyi-8 ika-11 inyanga 2024, isiyini platinum certified single. Usho njalo-ke uRISA. Waphinde wabuya uRISA wathi i-single nayo ithi sehlukene eyaphuma ngazo i-8 inyanga ika-11 2024, nayo-ke isi-gold certified ngawo-2025. Waphinda futhi wabuya uSminoff ubuya ngani ngengoma ethi Ngisiphathele, nayo yakhishwa ngeyi-8 inyanga ka-11 24, is official a gold certified single, kodwa lesi certified gold plus platinum. Base beyamchaza-ke laphana kuSminoff ukuthi Smirnoff is a popular South African Maskandi musician and songwriter whose real name is Mphile Gumede. He has gained a following for his powerful storytelling and impressive guitar skills within the Maskandi genre. Njengoba sazi ukuthi i-album yaphuma-ke last year yagijima kakhulu laphana ku-Spotify, yashaya ama-streams amaningi. Ngicabanga ukuthi ama-streams akhona ayela ku-417,000 within the first 24 hours iphumile, okwaba irekhodi lokuqala ngqa ngaleso sikhathi ukuthi kwenzeka uMaskandi ukuthi i-album iphumile ishaye 417K wama-streams ku-Spotify, okuyiyona nto eyalidela ukuthi sibe nale mlando ekhona-ke kuyinamhlanje eminingi kangaka. Le album yasebenza kakhulu, yasebenza kahle kakhulu. Ziningi-ke iy'ngoma-ke ayikhiphile uSminoff this year, including uZi Nxumalo, ethi Sijola Kamnandi, nayo esiwashaye wonke amarekhodi. I-gold ihlangene, platinum I believe nayo isihlangene already, khona enye azoyikhipha futhi emalangeni. So sisazowabona-ke ama-certified gold nama-platinum egameni lakhe uSminoff-ke, kusazoba mnandi kakhulu. Bathi ezaka-what 2 uMaskandi oPink ezasehhovisi basho njalo-ke abalandeli abathanda uSminoff abayimisele, bathi muphi lo Smirnoff okuthiwa uzophupha. Uyabazi-ke abantu, kuyabhokwana kuMaskandi. If awukho strong qhela endleleni bazokubhoka bekukhumbuze ukuthi yakhumbudwa uthini, impilo yakhona-ke akukho okumangazayo. Salindela ama-certification amaningi kuMaskandi, angazi uRISA ukuthi uzokwenza kanjani. Silindele izinto ey'ningi ey'ngama-certification lapha kuMaskandi ngoba kubukeka ngathi basebenze kakhulu abantu. Yabona next year 2026 angazi kuyobe kuphithizela, siyokwenza amavidiyo size sikhathale, sobe singasazi ukuthi senzeni ngoba masithi siyabheka manje iy'ngoma sey'shaya amarekhodi within 3 months, wonke amarekhodi asetholakala within 3 months nje. So kulo nyaka sizobona nje imlando esingakaze siyibone selokhu saqala ukwazi nge-streaming, especially into enjengo-Spotify, iTunes, YouTube. Yabona izinto ey'njengalezo sizobona nje imlando eminingi kakhulu. Siyibonga le nsizwa-ke yakwaGumede-ke iqhubeke yenze kahle, isebenza kahle online, abantu beqhubeka bodlala uMaskandi. Le nto ngiyohlale ngisho, ngiyohlala ngiyikhuluma, imibono nani nani, ukubhoka nokuphikisana kuhle, uMaskandi loyo, kodwa akumelanga kufihlwe ukuthi umuntu use-achieve yini enhle aseyitholile kumculo wakhe. Ungazonda indlela ozonda ngayo, ucike lapho ucika khona, it's fine, it's okay, kodwa okubi esingakwenza bafowethu, ngane zakwethu, ukufihla i-achievement nanempumelelo yomuntu. Leyo nto leyo awukwazi ukuyenza leyo nto leyo. Simele ukuthi ekugcineni kosuku siwaveze amandla omuntu, sikhulume ngawo ukuthi ubani wenze kahle kangaka, ubani use-achieve lokhu, sikubeke obala, ngoba uma asikwenzi lokho kube kusho ukuthi thina asifuni umculo kaMaskandi ukhule. Kwesinye isikhathi ngithi indaba yoqhawe lami iyayithanda ukumosha izinto ngoba iyenza ukuthi kwesinye isikhathi ungaboni into ephambi kwakho, both sides. Akukhathalekile ukuthi ulandela lephi iqhawe, kodwa uyayithola usu-conflicted, ungafuni ukukhuluma iqiniso ngoba yini, usaba ukuthi manje uzobe usuvuma into ethize ongafuni ukuyivuma, engathi usuncoma ubani.
kanti cha usuke ukhuluma nje lokho okuyiqiniso ngaleso sikhathi. uSminoff usebenza kahle kakhulu, bayamazi abantu uSminoff despite-ke izinto ebezenzeka-ke zibe nokukhuluma-ke along the way, into zomaskandi-ke lezo angeke sizenze lutho, kodwa kusebenza kanzima, usebenzile kanzima and this year ibar uyikhuphulile nani niyabona laphana ukuthi online wenza kahle kanjani. Usazoyithola futhi izinto ey'fana nalezi, akusikhona ukuthi uyagcina, usazoqhubeka enza kahle kakhulu. Manje-ke usuthini-ke ngalokho ngoba akukho ozokwenza because uzoqhubeka abe successful. Injalo nje indaba, abantu abaqhubeke bebuke le channel. Ngiyabonga kakhulu, msakazi.